Jerusalema, Bethlehema, Ngiyabonga umphathi wohlelo ngokukhethekile cela ukubingelela uzakwethu Ndimani. Bingelele zonke imenywa ezikhethekile. Ngibingelele wonke umuntu osendlini egameni leNkosi uNyazi. Amen. Ngibonge ukumenywa osuke umenywa kufanele ukuthi kube yinto ekuphoqayo ukuthi ungasi-attend leso simemo, ngoba umuntu uma ekumema usuke ekhombisa ukuthi ubalulekile kuye. Ngumuntu ke mina ongenaso isikhathi esiningi kule province yethu. Le province nje yenu angizena umuntu onesikhathi esiningi kuyo. Bathe mabefaka isimemo kimi ngase ngibatshela ukuthi awumcimbi wenu uzobanini basebesho ngathi hayi ngenhlanhla mhlambe ngiyongithola. Khona ingoma ekade ngicula la ethi unyazi lungithathela uthembekile futhi kuye, naye uyakwenza ukwethembeka kuye. Aziziningi-ke izinto engizozisho kuleli thuba engilinikiwe. Ngenxa yesikhathi ngizoba mfishane kakhulu. Ngizozama ukuthi engifisa ukusho ngikugoqe. Kuthiwa angikhulume itimu enginikwa yona, kuthiwa ngikhulume ngenkolo kuNazaretha nomuntu omusha. Inkolo yokuNazaretha, imfundiso yayo iyodwa efundiswa umuntu omusha ngokuzalwa nomuntu omdala ngokuzalwa, ngoba akusiyona inkolo kuNazaretha inkolo efana nezinye inkolo ezikhona emhlabeni. Uma
sisho njalo ke sithi inkolo kuNazaretha ayifani nenkolo ezikhona emhlabeni kuye kungazwisisi kahle lokho kwabanye abantu kodwa kona kunjalo ngoba inkolo kuNazaretha akusiyona inkolo yasemhlabeni akusiyona futhi inkolo ekhandwe emhlabeni isemhlabeni yona kodwa ikhandwanga emhlabeni futhi akusiyona yasemhlabeni mhlambe kuqhubeka kwenkulumo yami sogcina sesamsana ngoba uzosala umuntu ukuthi ngani njengoba kuye ukuthi makukhulunywa kuthiwe ushembe uNkulunkulu mhlambe iNazaretha ekhuluma leyo nto kuwe ugcina usulibuza ukuthi ushembe uNkulunkulu ngani mhlambe likunika incazelo engakwenelisi uma-ke ungafuni ukusutha udla ukudla uzitshela lokudla ngeke kuze kungisuthise imvamsa akukusuthisi ngoba uzitshele wena ukuthi lokudla ngeke kungisuthise ngizama ukuchaza ukuthi kuyekwenzeke ukuze umuntu umbuzo unempendulo wena athi mayesephendula angakuniki le mpendulo nayo bewusuthi impendulo akunika yona akuyona kanti yona wena usuke wabuza umbuzo unempendulo wena inkolo kuNazaretha njengoba igubha iminyaka eyi116 ikhona emhlabeni iminyaka eminingi kakhulu leyo kodwa ilokhu yabakhona imfundiso yayo yinye isame endaweni eyodwa nezihlabelelo zakhona ayikashinthi since 1910 kuze kube manje kodwa usathi mawuyihlabelela lezi zihlabelelo kube ngathi into ekhandiswa umnikazi wazo uzenza zibe zintsha njalo inkolo yokuNazaretha into ehluka ngayo umuntu kuze kwazi ukungena kuye ihlale kuye iphile kuye ayidingi izinto eziningi kumuntu uzingene kuye ihlale kuye iphile kuye ukuphenduka ube yiNazaretha babhadiswe ugqoke ingubo emhlophe ulande ushela kuyenzeka ukwenze lokho kodwa inkolo yokuNazaretha ingahlali kuwe ngoba inezinto ezidingayo kuwe kuze yona ikwazi ukuhlala kuwe uma ethi uNkulunkulu asingenele endlini yakhe sihlale kuye usuke ngasho endlini yeso ebonakalayo kufanele ungene esontweni uhlale khona usuke echaza ukuthi kunezinto ekufanele uyikhande ngaphakathi kuwe uzakwazi uNkulunkulu ukuhlala kuwe nawe uhlale kuye inkolo kaNazaretha ayidingi izinto eziningi idinga lezi zinto nje ngizoyibala mhlawumbe ngizogcina ngazo bese ngihlala phansi ngeke uzukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu kodwa umehluko phakathi komntwana kaNkulunkulu nomuntu kaNkulunkulu umuntu kaNkulunkulu eyinto nomntwana kaNkulunkulu eyinto umntwana kaNkulunkulu udingakalaphi yena ngeke uzukwazi inkolo kuNazaretha lela shebunya phezulu ukuthi ihlale kuwe mawumuntu wani ongenayo lekuthiwa uthando
ongenawo nje lento ekuthiwa nje uthando. Uyabona lento ekuthiwa uthando. Hayi uthando ngapha, angisho lo thando. Ngisho uthando. Ube kunene ngenhliziyo. Ungazo sometimes uzugcotshwe mawusondeza yona noma usonde weseni noma usonde ugcotshwe zonke izikhundla zakhona mhlawumbe uzofika kwesokugcina. Kodwa mawungenayo uthando ngeke inkolo yakulolo balo sonta kulo ikwazi ukuhlala kulo. Ngoba inkolo idinga umuntu onothando. Ngoba inkolo iyinkinga la. Ayikho inkolo engenabo abantu. Emhlabeni uhlala nabantu. Nasezulwini awuhlali wethu uhlala nabantu. Mawungenalo uthando usenkolweni uzosurvive kanjani? Ukhetha abantu. Uthande labaya ubayeke lapha. Uyabona lento engisho engizama ukuyicacisa. Anoke nibona. Khona umuntu okasuke kubo noma kwakhe ayesontweni. Ungabe isona ngizwile kubalwe nezinye imbozo. Ingakho inkulumo yami ifuna ukuthi accommodate wonke umuntu. Ungabe isonto, ungabe isabatha. Kuyafika kwesabatheni kuyagqokwa lapha sekuzongena inkonzo noma isingenini sekulindele yasebenza. Uyambona lo muntu usedinini. Angeneki. Uyisukelela kwakhe wayesontweni noma kubo wayesontweni. Asangeneki usedinini. Udinwe yini? Inhliziyo yakhe ayinalo uthando labantu. Uzentweni yabantu edinga ukuthi ube nothando kodwa inhliziyo yakhe ayinalo uthando. Uyabona nje lenkosana usuthi wayibingelela noma ivuma nje ivuma kanzima. Inhliziyo yakhe ayinalo uthando. Izwi kaShembeke nenkolo kaShembe ibhamu ayihlali umuntu onjalo. Angazalwa zalelwe khona enkolweni yobuNazaretha. Akhule. Azabe mdala engayazi yini. Kodwa umengenalo uthando uzahamba emhlabeni. Uthando ukuthi umpostoli Paul luyizinto zonke. Okwesibili, ngeke uzukwazi inkolo noma yiphi ibala osonta kulo. Ngeke uzukwazi ukukhonza uNkulunkulu kahle, uNkulunkulu aname mesifika kuwe ungenawo into ethumusa. Wena ufuna ukuthi kukhulume nawe makuthanda wena kanjalo ekholweni. Ngoba ekholweni abantu abasekholweni uyise wabo munye. Mangabe bangamaKristu uyise wabo munye uJesu. Bafundisana uJesu nabehlangene khona. AmaNazaretha la ehlangene khona uyise wabo munye inkosi uNyazi wezulu. Uthi abakhe ushoyela uShembe. Uthi abakhe bahlala benamisana umzuzu nesikhathi. Abantu abanamisana umzuzu nesikhathi abantu abahlala benothando ngaso sonke isikhathi. Ayikwazi ukuhlala inkolo kaShembe kuwe noma kumuntu engenawo uthando engenawo umusa. Okushuthi masiphuma la funa siyofuna lezi zinto esengiyibani ngisaqhubeka kodwa. Uyabona akekho umuntu ongazazi. Akekho futhi umuntu ongayazi inhliziyo yakhe. Uyabona njengoba sila endlini nje. Akekho umuntu ongazi ukuthi mayefa uzoya ezulwini noma ngekala ngoba inhliziyo yakho yaziwa uwena. Wena uzazi ukuthi mina kunezinto engizenzayo ezingenza uma ngase ngife manje ezulwini ngingabheki. Ingakho-ke ethi uShembe izulu ulungenuselapha emhlabeni. Ingakho inkosi uJesu yabhala lamazwi yathi okuboshwe emhlabeni kuboshwe nakuphi ezulwini. Yathi okukhululwe emhlabeni kukhululwe nasezulwini.
ukubona uma ufika esontweni ufika abantu sebehlezi sekuyagqoka uyabona uma ufika engakuthanda umuntu uma ufubabingelele uvele nje umuntu athi ifoni sekwaba khona amafoni avela ibeke nje bekube ngakhona ikhole engena akafuni ngisho usawubona wakho uzephi kodwa uze ukholweni uze enkonzweni uyabona kwelethi ibandla leloku Nazareth ushembe impela uvele zini wenza isimanga wathi asingangeni kanye kuyenzeka uqhamuke sebehlezi kanje ake ngibuze lo mbuzo uma uqhamuke esontweni noma ake ngibuye esontweni ngize la sibona njengamanje uma ngase nje kulo wamnyama ungene umuntu ongamfuni ongamthandi angene lo muntu uzohlala la phezulu kuzokwenzakalana enhlizweni yakho angene nje lo muntu ehamba nje ngena lapha eza bese mbona kuzokwenzakalana enhlizweni yakho kweyakho kuzokwenzakalana akukwenzekani ukuthi kweyakho ngoba kaza utshela abantu umfuni Shothi wena usuzenze wena isigqila sesolo. Yingakho umuntu uma ungamfuni nokumenyane, ufuna uyabiyela noma ukhona. Ufuna umtshela wesibanibani mina ngifuni wena. Uyazi ukwenzelani? Wenzela ukuthi kufane. Athi mayebona naye limala umoya nawe umbona limala umoya. Hayi ungafuni umuntu, uma umbona ulimala wena wedwa. Hayi Yabona makhona umuntu ongangifunda inhliziyo yakhe iyabila ngoba kanjani yabona nje bangikubuka ekweyami inhliziyo niyafana nonke ngiyaphilela nonke into ethatha kakhulu umuntu okholwayo umntwana kaNkulunkulu noNkulunkulu lo ushembunya zezulu ukuthi ushemba akafuni ukuthi mayefika enhlizweni yakho afike omunye umuntu ufuna ukuthi ushembe mayefika enhlizweni yakho afike omunye ushembe ngoba umuntu uma ungamthanda akahlale emehlweni akahlale enoleni ahlale olimini ahlale endlwaneni uhlale enhlizweni le nhliziyo kuyona edingwa ukukhona 3 Ayiwazi inkolo kuNazaretha le ushembe egubha iminyaka e116 ayiwazi ukuhlala kuwe wena mawusenalento ekuthiwa igqubu ayiwazi uyabona izinto zenzeka ngakuzwa abantu beshumayela bethi abantu ushembe kwenzeka ukuthi uzibuze ukuthi lento yenzeka kanjani hayi uNkulunkulu ulinde wena usubambezela uNkulunkulu ukuthi aphendule umthandazo wakho ushembe akawuphenduli umthandazo womuntu engayanga kohlola kuqala la usuka khona ayiwazi inkolo ukuhlala kuwe ube umntwana kaNkulunkulu unalento ekuthiwa igqubu 4 ngeke ikwazi inkolo ukuphila kuwe unalento ekuthiwa inzondo sukela umuntu nje umzondo uNkulunkulu ufuna uma uzonda umuntu kube nesizathu azosithola phakathi kwakho naye ukuthi lo muntu nje umzonda umzondiswa yini wakwenza khona lokho sihlanu kokukona okugcina okukona okuyinkinga kakhulu lento ekuthiwa ukuthethelele sesidume kabi thina amakholwa uthi hey mawona ikholwa amakholwa bathetheleli uyabona ukuthi ithina sivimba uNkulunkulu ngenhliziyo zethu ukuthi aphendule imthandazo afezekise ifiso zenhliziyo zethu abantwana baNkulunkulu
uShembe thina uthi asithandaze ngo6, sithandaze ngo9, sithandaze ngo12, sithandaze ngo4. Uyazi ukuthi wenzelani uShembe? Wenzela ukuthi mase kufika isabatha sekushunyelwa lapha, lele eshunyelwa lapha ivuswe yinto ewuwe. Akekho umuntu oshunyezwe esontweni. Umuntu uyishumayeza yena, alungise yena inhliziyo yakhe. Asiphumenike kulo 116 years ibandla ligubha leminyaka engaka. Asiphumeni siyofuna lezi zinto ezisihlanu. Siyofuna uthando, sifuna umusa, sifuna ukungabi nanzondo, sifuna ukungabi namagqubu, sifuna ukuthethelela umuntu uma eholile, umthethelele engayicelanga imthethelele. Uyabona uNkulunkulu into, uyothi uNkulunkulu uma ebuka akwenamele. Kuyo leyo minyaka sengigcina yo 1910 leli bandla ekuyilona unyaka elafika ngawo lasungulwa ngawo. Akangisho lento ngingahlonisi ngoba uShembe wesithathu wayikhuluma ngikhona ngizwa. Leli egcina sibangwa amaNazaretha nabangona amaNazaretha bagcina lento sebeyibanga. Bagcine kwesisikhathi bengavumelani. Lento ukuthi uShembe uNkulunkulu agcina amaNazaretha esethi lento ukuthi uShembe uNkulunkulu ulimi lasesontweni. Ulimi lokushumayela ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngelinye ilanga kwakuJulayi, inkosi unyangayizulu inkonzo yayinika umfundisi wangapha ephambili ekuseni. Wathi eshumayela ephakathi yayisisukuma esashumayela. Yathi laba bantu abezile kuwe hlala phansi, yayisiqhubeka nenkonzo. Yavala inkonzo sekuseni. Kwasekuphuma. Kwasaphuma bekushiwe icebo. Kwangakangenwa insimbi engakakhala. Kwakubiwa ngaphandle kwethempeli kulindwe insimbi yesonto. Wena ufike sekungenwa insimbi engakhali. Ithuba lakho lasikusoli. Uma sekufanele ngene inkonzo yasemini ngo-1 khali insimbi yesonto. Labo 5 to 1 bese qhamuka uShembe. Inhliziyo zethu siwe seyibuka la eqhamuka khona. Yayingakaphuzwa negcwele. Wathi meqhamuka kubaba sukuma ibandla libuka ukhala keyboard. Ahamba baba esahamba kudle umhlanga umshumayela. Khona umhlanga owawulapha ngasentla ngasekulupini ihambe kudla wona. Kwesikhathi uhamba uculela ngekhwela asawungena ekulupini. Washawa 5 to 1. Khona insimbi eyikhale ngo1 ithi nqenqe ibuqile kulupini. Yakhala lo nsimbi baba engangeni. Zathi 5 past, 10 past, 1:15, 20 past, 25 past. Zathi mazithi 1:30 wayeseqhamuka. Khumbula ngishinguba egqokile, wayegqoka ingubo eyingweza ngoma. Nesembathe esimhlophe sithekwa singena baba. Edondolozela ngeumbrella eyayi-red and white. Nophela ngiphulelela lesonto nangaza ngidalo nje nakuthiwa ngidaliwe ngephuzile ngidaliwe nangaza. Insimbi ngishayile la esontweni. Njoba ngumshumayeli cha I deserve it. Ngishayile insimbi ngaba umfana nje wesonto. Unemande lo ubizwa ngithi nje alikwazi ukuthi ungathiwa akakhulume phambi kwami ukhulume nemba kwami. Ensimbini akumfitha.
ingane uyiqala ukushala emzini omkhulu omdala. Mdala isiniya nje impela la. Alukwazi ukuthi ngathiwa isiniya la alikhulume eqala ngikhulume emva kwami. Mina ufuna ngikhulume eqala ezemva kwami njengomuntu omdala kunami. Ensimbeni angimfika ukhomba ukuthi mdala. Nokugcotshwa kuqala kunami. Kodwa khona la songena kanye naye. Mdala mshumayeli, kodwa khona la songena kanye. Mangena ngonyaka wodwa, uyongena ngonyaka ngene ngonyaka ozayo. Uma ingene inkosi. Ngiyabulela kuthiwa bathi abantu shebu umprofeti abanye bathi uNkulunkulu. Uma ingene inkosi ngezulu ithi hlabelela sibantwana ushumalo khona ushumalo wayehlabelela la esikweni. Angizokumbiza ngoba kwahamba yaphela icontract ayisayine uShebe kanye nokhokho bakhe. Kwahamba yaphela. Uma ehlabelela yayisithi inkosi uManazaretha ngicela ningithethelele. Ngithe sengizophuma ngize la. Kwafika ithunywe ezibili zivele ezulwini zathi Shembe kuthiwe ezulwini asobulala. Ithi bese ngigqokile sengiphuma. Ithi wapho ukuthi ngihlehlele emva ngihambe nalabo abantu ngezulwini. Ithi njengoba ngingena la esokweni ngibuye ezulwini ngo-1:25 ngihambe ngo-1:55 hamba ngezulwini. Ezulwini kunenkinga. uShembe manje njengoba sikhuluma ukhuluma ukuthi ubuye ezulwini manje useqoqa into ayifike yenzele ezulwini. Asikwazi ke thina esibe nenhlaka yokumbona uShembe sase simbonisisa ukuthi singathi uNkulunkulu ngoba uShembe uNkulunkulu bakhe akasafihle. uNkulunkulu wenza abantu emhlabeni wenze nje abanye abafihlela abanye abavezela. Kwaba kanjalo ngaka-Israyeli. uJesu abanye bambona abanye bambona. Njengoba namhlanje sekugcwele abantu abafisa ukumbona. Uthi lapha ezulwini ngifika kunenkinga. Kunomuntu. Lo muntu ushone eneminyaka ewu-65. Lo muntu ekuzalwe kwakhe. Bexoxa manje. Abakayivuli inkomo. Uxoxa indaba yala ephuma khona. Kade khona kodwa konke nasekuseni. Uthi lo muntu ushone eneminyaka ewu-65. Yilo azala lo muntu kusuka ekuzalweni kwakhe akakazayenze into ethi isono. Akakazayenze uNkulunkulu angethanda. Kwaze kwafika izinsuku zakhe zokuhamba emhlabeni. Uma efika ngalezulwini lo muntu uphila impilo yobungcwele elapha emhlabeni waze wahamba emhlabeni. Uma efika ngalezulwini akakazakholwe lo muntu. Kodwa ngoba ukwazi ukwenza intando kaNkulunkulu ezulwini akungeni umuntu obekholwe emhlabeni kuphela. Ezulwini umuntu ongena ezulwini kungena umuntu owenza intando kaNkulunkulu ngabe ubekholwa ngabe ungakholwa. Mayenza intando kaNkulunkulu umuntu wazohamba emhlabeni ufike ngale uvula amasango kuthiwa ngene emjabuleni kwenkosi yakho. Okusho ukuthi kuyenzeka kube sesontweni ukhona kanti uvimbela abantu engabe bayakholwa. Wena ukholwa uyadlala uphise esontweni unyanyana nabantu uphise esontweni uhlebana nabantu uNkulunkulu aqhele kuwe. Ithi inkosi nokuthi uma kuvulwa amasango ezulu kuthiwa kangene. Ithi akangeni. Kwase kuthiwa ezulwini akuhamba ukuyolanda uShembe emhlabeni ekuyena osayine incwadi okuyena omnika ukhiye wokuvula isango eliphuma emhlabeni elingenele ezulwini. Ithi inkosi ngifike ngenza into eyodwa mina ngifike ngahamba ngaya kuye ngafike ngamhlola ngabala iy'nwele ngoba ezulwini angena umuntu onesono. Ithi ngifike ngamhlola umzimba wakho akukho into ababambele lapho isono. Ithi ngamthola engenasono. Ithi ngase ngiyethi izweni le ngikhuluma ngayo.
ithi mangifike enhlizweni yakhe ithi umuntu uma esehambile emhlabeni ithi amaqamela enhliziyo yavulwa wonke ithi ngithemba ngiyafika vuliwe kodwa kunelodwa elibhaliwe ngase ngithatha ukhiye ngalivula ithi mangilivula leli kamela ngifika umbhalo wabhalwa uyena kodwa umbhalo esibhalayo njengoba sahamba nje la emhlabeni ebhalwa yithina ezobamba thina futhi kusasa ithi inkosi lombhalo mncane awukhuluma amagama amaningi uthi nje lo mbhalo mina ngeke ngize ngingene esibini likaShayina lo muntu wabhala ithi inkosi ngase ngithatha ikhasethi lempilo yakhe ngase ngilifaka ithi igreen zasezulwini ithi zinkulu ithi ngase ngifaka ikhasethi lempilo yakhe ngase ngihlehlisa ngambuka ngihlehlisa ikhasethi uthi ezulwini into ayenza ithi inkosi uyibukela wena uyabuza thuba lo uthi mina thobana ushamahumusha la uphila nawo uthi sibanibalo endaweni ethize zasifunda naye Howard bese kuthiwa uyabona ukuthi nangikhuluma ngala nanithila nanenza into ezulwini awehlulelwa ngento ongayazi ongayivumanga wena wena MC relaxa usuku lo uyaluza ithi ngase ngihlehlisa leli khasethi sengifuna ukuthola lo mbhalo ukuthi noma lo mbhalo wabhalwa uye wawubhala nini kanjani ithi ngase ngihlehlisa ikhasethi lahlehla ithi kwafika la khona enabantu ehlezi nabangani babo waseqhamuka umuntu oyinazaretha eshumela ngoshela ithi babuza leli nazaretha laba bantu bathi ushembe lokhuluma ngaye uyini lathi leli nazaretha ushembe uNkulunkulu babuza laba bantu ushembe unalo izulu lathi leli nazaretha ushembe unezulu wayesethi lo uyabona mina lengene ezulwini kaShembe yayisibhali indosi yakhe esigcina enhlizweni yakhe izinto oyishiloyo izona ezokubamba kusasa ayizokubamba umuntu ngithi ke sengigcina asiphumeni la noma kwiNazaretha noma uKristu asiphumeni la siyofuna lezi zinto ngoba yizona khiye uma ukhula kuleli bandla umuntu omusha mawungenazo lezi zinto uyoba inkinga mawinkosazana ube inkinga uzoba inkinga ngishemendweni ushemba yokuphawu uma uyinsizwa ngoba inkinga ngisusuganiwe wagqoka ungafani nathi thina konke siwenza kuyasenzekela ngoba wabona nginanayo into engakufuna mina nganayo into engamfuna wabona nasekuba umuntu la athi mina ugama wakangifuni ngakukhuluma isono mina abantu bayifanela nje kimi uyabona khona mangengezwa kwathiwa ungifuni ngivele ngithande kakhulu ngoba nginandaba nawe sihlanganiswe ushembe la ungaba ugasi nami ungaba ngikwazi into esihlanganiswe la sihlanganiswe indlela sisendleleni eyaphi ezulwini anginaso isikhathi sokuthi nginyanye wena ngoba umuntu mayefika kuleli bandla ithi inkosi yangezulu usayina icontract angikwazi ukunakana nawe ngoba mhlawumbe icontract yakho u10 years ula usazohamba ungishiye la njengoba ungificela hayi ningabi serious kakhulu sikhisimusi akho umuntu ozofa manje akho umuntu futhi ozofa kusasa kodwa umyalezo engimshiya nawo ushembe khona uNkulunkulu kodwa udinga lezi zinto ezizihlala kuwe ungakwenza konke usilimgidi unikele uhambe yokuhlangana ukwenze konke uvume kodwa ungenazo lezi zinto ezizihlala
ngeke inkolo kaShembe imile kuwe, inkolo kaShembe futhi imile kuwe kuze ukuthi makuhlala ingane mawuyinkosazana usuganile kuhlala ingane esifini kuwe ithi iphuma ingane esifini kuwe kulowo mendo oyoganela kuwo ithi iphuma ingane iphume inezi kaShembe elithathe emathunjini kuwe. Nkosi usengizwile. Yabona. Noma ningayizona Chiefs kodwa Chiefs ayazi lutho ngani kulekani noma ningayizona ayazi lutho ngani. Siyabonga mtholo wenkosi amahle sicela ukuthi sidlule ngokukhulu kushesha isikhathi asikho siyagesi thina ngicela ukuthi usithenge kodwa sithenga cela nje ngo-5 minutes kube kulunga umhlonishwa ngemuva Shando sikwazi ukuqhubeka ngokukhulu kushesha sithenjwa 5 minutes not 10 isikhathi sesishaya kakhulu sesizama ukuthi sibe fast ukhona sithenjwa hayi akenze sithenjwa abamabhasi ahamba ngo-10 khululekani sizoluhlelela i-transport nabase-Howard sizoluhlelela i-transport khululekani nifane ne-Orlando Pirates ya ake mina njalo angithandi iqembu ngithanda i-Pirates ngithanda i-Chiefs ngithanda i-Sundowns angikhethe lutho ngikuthanda konke nomsuke ngimtshele ukuthi hayi ngihambisana naye ngiyahambisana ne-Pirates ngihambisana ne-Sundowns sithenjwa silinde wena isikhathi asikho mfowethu 5 minutes bese elunga umhlonishwa ezosipha amazwi bese siyadlula